Next Africa. Yebo kuphelile ngami manje akuphelile. Awu. Wathafika uJesu kubafundi bakhe. Wathafika uJesu kubafundi bakhe. Qhubeka ngani yami. Ufika abahleli babizwa ngamagama amanye kungoThibela. Ngizobuyela. Uthi babizwa ngamagama. Amanye baba babenamagama anjengoThibela nobakhula. Omunye baba. Ngifuna omunye baba. Ngayithi thina baba. Omunye wabo. Wenzeka njani? Wayekuthibela. Wayekuthibela. Yaqoqa ngisho. Wayekuthibela. Yethi baba lo. Hey. Baba ngizokhala. NgeSfuba seKhwebula. Bethi khona wabani. Waqala wayekuthibela. Othi nawe unabafika. Wathi mayiSfuba sezobani uSfuba ekanjona mani ngiyethemba uzibonela iVido yensiza indlamlenze ishumayela okanye idlala lapha ngokushumayela lapha bathi waqala wabuthibela washintsha ayihlukene ngingaza ukuthi imbono lapha nezinkundleni zokuxhumana abanye bancoma nje khona ukuthi cha uKhuzani ngathi phela unalo italente lokushumayela lapha nalento yakhe mangaba ngayenza serious lapha ke angashintsha abe umfundisi kanti abanye bathi ayikho indaba kaKhuzani wena mhlambe ungakoluphi uhlangothi esivele hlane comment section ungitshela ukuthi mhlambe lithendo lwakho uvo ngalolu daba ngaza ukuthi ke ngelast bonus sengiphuma manje na kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kweVido elandelayo kwakho subscribe nibe nosuku lomnandi thanda